Balance yakhe slabhu yalo sitha so bebetete inhlula bezama kweza kwabo kamabhova awusukani madoda sigijima namaciko podcast siyagijima phathele ezinye ke namhlanje oye sevela uphumela obala phela isiqhaqo mfoka Mkhize ngentokazi enhle anokuyithanda kodwa manje angiyasakwazi ukuthi asondelane nayo okulo nathi si umashenge wakwazi insele oye madoda hlukene ke imbono omningi ihluke ngokuhlukana kwayo ku Facebook abanye basho kwabo abanye kwasho kwabo kodwa ke mina ngifisa ukwazi ukuthi wena kungakuthini wakho ukuphawula ngenkulumo kaSiqhwaga ngalentokazi le ngalentokazi yakwashenge okulo nasi bathi uZulu Siri Kaya